uDeuteronomy chapter number 22 uverse number 5. Isihloko sakhona sithi ngokusiza. Owesifazane makangagqoki okwendoda, nendoda mayengembathi ingubo yowesifazane, ngokuba yilona loyo okwenza lokhu uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. La sifunde khona sithola ukuthi owesifazane makangagqoki okwendoda, nendoda mayengembathi ingubo yowesifazane. Esikhathini ke siphila kusona ngengizwe kuthiwa sekukhona namabhlukwe awesifazane, kodwa ke othi ngeke ngiyichaze le ndaba ukuthi uma owesifazane egqoka ibhlukwe, uma umbona nje ehamba eligqokile, uyayikhangisa konke kusobala, konke kuvele ubala. And iBhayibheli isixwayisile ngekhathi zokugcina ukuthi abantu bayakuba ngabazikhangisayo. Okokuqala lokho kubi kwebhlukwe umuntu wesifazane. Okwesibili, noma ngathiwa khona ibhlukwe labesifazane, kodwa ngenxa yokuthi lithathwe kwisembatho sowendoda, ngoba ibhlukwe lalikhona emandulo lakhelwe umuntu wesilisa, kodwa ngenxa yokuthi abesifazane baba ngabafuna ukulingana namadoda, baqala bateleka, batoyitoya, befuna ukuthi begqoke lokhu okugqokwa amadoda, befuna ukugqoka amabhlukwe ngenkani. Kodwa ibhlukwe lelo labesifazane lakhelwe lithathelwa kwisembatho sowendoda. iBhayibheli lithi ke owesifazane makangagqoki okwendoda, nendoda mayingagqoki owesifazane. Okusho ukuthi owesifazane uma egqoka ibhlukwe anginandaba noma kuthiwa labesifazane, kodwa ugqoke okwendoda, ngoba eBhayibhelini asithola owesifazane egqoke ibhlukwe, kodwa sithola egqoka ingubo. Lokho ngikuthathela ngesikhathi sikaThamari. Lithi iBhayibheli kwakukhona ingubo ayeyigqoka ngoba wayeyintombi. Alisho iBhayibheli ukuthi wayegqoka ibhlukwe, kodwa sithola oDaniel noMeshaki ababephonswe esithandweni somlilo. Lithi iBhayibheli babegqoka amabhlukwe namahembe, ngoba ibhlukwe naseBhayibhelini kwakungelabesilisa, hayi abesifazane. Uma abesifazane begqoka ibhlukwe bayeqa nomthetho nomyalo kaNkulunkulu. Akuhle ukuthi owesifazane agqoke ibhlukwe, kuyisono phambi kaNkulunkulu. Uma ufuna ukuya ezulwini kumele ushiye konke, ungadlingisi lelizwe. Abantu abesifazane basezweni abagqoka amabhlukwe, hayi abakholwayo abasindisiwe. Kodwa siphila esikhathini esimbi la khona abantu bezama ukufaka izwe endaweni kaNkulunkulu. Kodwa niyakuyisola mhlazane kufika usuku le-judgment day ukuthi la khulunywa izwi, wena wathanda ukuthi ungayishiya into zakho, wathanda ukuyifaka ngaphakathi. Maye kuwena, uyoyichitha phi ngunaphakade yakho? Ungayenzi likhona inhliziyo yakho, phenduka wenze izwi likaNkulunkulu. Kanjalo ungawafaki futhi namacici, ngoba lithi iBhayibheli amacici awuphawu lesithixo, lezithixo. Ngisazophinda ngichaze kabanzi leyo ndaba, kodwa amacici ayiwuphawu lezithixo, uyazakha. Lithi iBhayibheli ungahlobi ngegolide. Kumele wenze izwi njengoba lisho. Wena umele ukugqoka ngendlela ehloniphekile umuntu wesifazane, ungagqoki ibhlukwe labantu besilisa njengokusho kombhalo. Lithi owesifazane makangagqoki okwendoda, nendoda makangagqoki okwesifazane. Kodwa uma ufuna ukumbona uJesu ngale, anginandaba ukuthi uzolenza noma uzoliphikisa yini, kodwa enginendaba nakho, ngoba siphila esikhathini la esimbi khona abantu bezama khona ukuyijustify noma benza izono. Bezama ukuyijustify ngento engasizi lutho. Kodwa mina ngikhulumayo, umuntu owazana noJesu uzoyizwa into engiyishoyo, kodwa ngoba wena wazana noJesu uyaqhubeka uyaphika. Kazi uyichitha phi ngunaphakade yakho mntaka baba? Yakumsizana umuntu umezuza lonke izwe, kodwa ekugcineni ona lokuphila kwakhe. Into onofika ikhipha ubehlengo sokuphila kwakhe. Yenza njengoba izwi lisho, owesifazane makangagqoki okwendoda, nendoda makangagqoki okwesifazane. Iwona amazwi engize nawo. Ngiyabonga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus name, amen.